Uma iqaba le phosha kunibeke ndoda. Hayi ijule phezu kwebhedi kodwa ungaphosi fethu. Eh? Ijule phezu kwebhedi kodwa ungaphosi. Ngiyibeka kanjani Ibeke straight phezu kwebhedi. Ngayiphusi. Yeka fethu. Wazavuka. Hayi fethu. Andilali njita. Ejukudala ulele cha. Ento ngisho ndiyakhuza. Andilali. Qebisa ulale 2 to 3 hours ju. Into ndikhuzayo nje uzethu ndithi andilali. Yo. Yasas. Ejo uthini kahle. Ndithi andilali kwami. Ulala isikhathi esiningi. Into endikhuzayo. Wena kanene. Aqabeka. Ejo. Qebisa. Eh? Umbhatalile umashonisa lo ngimkolata. Yeah, ngibhatalile. Nini? Namhlanje kusasa. Namhlanje kusasa. Yeah. Ejo namhlanje noma kusasa? Namhlanje kusasa fethu. Angidlali nawe ne. Abe namandla nje sifethu. Ejo umbhatalile na. I did pay the guy. Nini? Namhlanje kusasa ndiyacela fethu. Angidlali nawe ne. Hayibo namandla Angidlali hayibo uze. nawe ukuthatha ijoke umbhatale nini ndoda? Namhlanje kusasa kodwa. Qebisa. Yeah. Sinekudala ukuphuza namhlanje. Okay. Ene sophuza wena. Ntoni? Uyagula. Soze. Wo baba sophuza wena namhlanje. Why mele kuphuza mina? Ejo last saphuza mina. Hayi. Last kwaphuzela mina. Hambani nophuzana ningandifaki Namhlanje baba phuza wena namhlanje. Manje ungandiphapheni mina kufaka impama. Sis. Wenza into ezisinakes apha manje uhamba uncamisana namajida. Hayi bokuncabuza kungenaphi manje? Uthe ufuna undiphuza. Yeah, sifuna ukukuphuza namhlanje. Ungiphuze. Hayibo. Ejo sokuphuza wena namhlanje wena. Una sokuphuza namhlanje. Ukuphuza wena namhlanje ngicela ekudala ukuphuza. Eqabeka nje. Divile wena isithole sakho wena. Fanele ugezela abantu abadala uyageza ingxaki yakho wena. Vele ngiyageza. Uproud? Yebo, wena ugezi. Hawu futhi mina ngeke ndo right wena uyageza. Ugeza njani? Unesigezo gqitho neke ugeza Mike man. Kumele wena ongayeke ukugeza kahle. Andigezi ndiyatsho kuwe. Awugezi? Ngigezi kuwe ogezayo fethu. Yes, ngiyageza. Yebo. Yebo. Uthi proud fethu. Proud ngiyageza. Uma iqaba le phosha kunibeke ndoda. Hayi ijule phezu kwebhedi kodwa ungaphosi fethu. Eh? Ijule phezu kwebhedi kodwa ungaphosi. Ngiyibeka kanjani Ibeke straight phezu kwebhedi. Ngayiphusi. Yeka fethu. Qebisa. Yeah. Sinekudala ukuphuza namhlanje. Okay. Ene sophuza wena. Ntoni? Uyagula. Soze. Wo baba sophuza wena namhlanje. Why mele kuphuza mina? Ejo last saphuza mina. Hayi. Last kwaphuzela mina. Hambani nophuzana ningandifaki Namhlanje baba phuza wena namhlanje. Manje ungandiphapheni mina kufaka impama. Sis. Wenza into ezisinakes apha manje uhamba uncamisana namajida. Hayi bokuncabuza kungenaphi manje? Uthe ufuna undiphuza. Yeah, sifuna ukukuphuza namhlanje. Ungiphuze. Hayibo. Ejo sokuphuza wena namhlanje wena. Una sokuphuza namhlanje. Ukuphuza wena namhlanje ngicela ekudala ukuphuza. Qebisa. Umbhatalile umashonisa lo ngimkolata. Yeah, ngibhatalile. Nini? Namhlanje kusasa. Namhlanje kusasa. Yeah. Ejo namhlanje noma kusasa? Namhlanje kusasa fethu. Angidlali nawe ne. Abe namandla nje sifethu. Ejo umbhatalile na. I did pay the guy. Nini? Namhlanje kusasa ndiyacela fethu. Angidlali nawe ne. Hayibo namandla Hayibo hayibo uze. hayi ukuthatha ijoke umbhatale nini ndoda? Namhlanje kusasa kodwa. Wazavuka. Hayi fethu. Andilali njita. Ejukudala ulele cha. Ento ngisho ndiyakhuza. Andilali. Qebisa ulale 2 to 3 hours ju.
Into endikhuzayo nje uZeddy ndithi andilali. Yo. Yasasa. Etsho uthini kahle? Ndithi andilali kwami. Ulala isikhathi esiningi. Into endikhuzayo. Wena kanene. Eqhubeka. Etsho. Eqhubeka tsho. Ndivile wena isitori sakho wena. Fanele ugezele abantu abadala uyageza ingxaki yakho wena. Vele ngiyageza. Uproud? Yebo, wena ugeza. Hawu futhi mina ngeke ndo right wena uyageza. Ugeza njani? Unesigezo gqitho nekugeza Mike man. Wena ongayeke ukugeza kahle. Andigezi ndiyatsho kuwe. Awugezi? Ngigezi kuwe ogezayo fethu. Yes, ngiyageza. Yebo. Uthi proud fethu. Proud ngiyageza.